Sinibingelele ke sinamukele kwi-Creative One Stories. Igama lami uNelo. Bathi uyelo Bhoni. Ngihlela nodokotela uMnguni elimazi kakhulu ke enkundleni zokuxhumana nakuyona le channel le. Odume ngomuthi. Akadumanga ngenye into ngaphandle komuthi. Dokotela Mnguni sikunikeza ithuba sikubingelele. Ubingelele abantu abakuthanda ngendlela esimanga. Siyavusela kakhulu emagumbamano omhlaba. Sivusela kakhulu kubantu be-South Africa, Mozambique, Namibia, Tanzania. Sibhisele naseShayina ngoba sebahle bafika baseShayina lokho kuyasijabulisa. Kusho kona ukuthi cha, udokotela uyahamba, abantu bayamthanda kakhulu. Nokusho ukuthi bantu bakithi isizwe sethu semnyama, ngenhlonipho nje siyanihlonipha futhi siyanithanda. Sisafisa futhi ukusebenza nani makube kuhle konke. Dokotela cha, angifuse ngincome nje. Sasehlisa isigodlo sakho. Yeah. Uyangimangaza umzowodwa njalo lo. Yeah. Kodwa esinye isigodlo sakho lesi. Yes. Ngicabanga abaye basazi, abangasazi basawusibona ngelinye ilanga. Yes. Nogoloko ngiyabona lapha na ke ngichaze ukuthi kanjani kodwa awuthi abantu bayabona nje. Yeah. Dokotela, ngifuna sikhulume namhlanje ngemfihlo yomlingi esencome. Yes. Yazi ukuthi umlingi esencome uyakwazi ukuthi umuntu umposele awuthole la ekhona. Yes. And inani lawo alifihliwe. Lungu 3000. 3000. Yes. But ngifuna sikhulume ngezimanga zawo ngoba as le interviewer nami ngathola ama calls. Yes. Abanye sobefuna confirma, abanye sobebuya kuwena, bethi ayisalindile, abanye babuye cha wathi hayi mina mfethu cha sengigculisekile. Umlingi esencobe ungenzelile. Uma ngizokukhuluma nje kunomfundi nje wase university abathathu. Yes. Abeza la benenkinga zabo zemndeni, benenkinga zabo zasekhaya, benenkinga zabo zase-university ngenxa yemali. Yes. Kodwa ama-results aphumile, cha uhamba kahle konke sebe-afford ukukhokha ngenxa ukuthi beza kuwena bahambe bayodlala i-gambling. Yes. So awusitshele lemfihlo yomlingo osencobo ngoba sengithola ukuthi ne-gambling iyasebenza. Imfihlo yaleli bhodlela leli ngilokuthi lithakiwe and likhulunyiswa ngolomnikati walo. Ngale ndlela yena lafuna lisebenze ngayo. Lokusho ukuthi kucishe kufana nesigubhu but akusiso sigubhu. Ngoba kuyinto lo yikhulumisako, lithakwe kakhulu ngemafutha kakhulu enhlanhla, lafakwa kakhulu nendoda emali. So lenhlanhla vele mangabe uligcobise kahle noma kanjani iyatakhekela. I-disadvantage nje ngilo sinaseliphelile akufanani noluhlanga lwemali. But lona lisebenza cishe exactly kulelihlanga lwemali. But futhi wona lingaphezulu ngoba uhlanga lwemali awulukhulumisi same time. Ngoba lona uyalikhulumisa uthi ndoda manje sengiyahamba ngemadayisini. Ngifuna ukuthi mangifike ngidlala lapha emadayisini kuba nomehluko ngilambile ingane zami zilambile. Livele lenze exactly lo lokushoko ufuka ujabule. Baningi abantu bayabonga, baningi abantu bayasifonela, baningi abantu labanye balithatha as a family khona lokufika ifamily ethile yafika lithatha la ekhaya. Ngimangele kakhulu ukubuya le whole family bathatha ibhodlela ngabantu ayi short land isebenza ngenye indlela. Kumele ngikhulise iprice kodwa ke isengakhulu kwamanje isese u3000. Cha uthi usichaza kanjalo omunye umuntu oclever angafika nama ideas mhlawumbe for example umdlalo webhola. Yes. Athi kuze ngishaya amagoli labantu abahamba bahluleke kungumaka. Yeah. Angisebenza yami ngisenqobe lapho. Noma kanjani futhi ke le ndlela lokwendeke ngayo one of the guy bokwefika adlala ibhola bekahlala bamheshisa scheme. Ufika washaya igoli bambonile abaningi umuntu bekasola ngadlali ufika washaya igoli bekesuka la kudokotela ngesizathu nje ukuthi ufike wakhulumisa lento yakhuluma inkomo umuntu babambita ngenkomo but namhla kasingomo ligoli lakhe libonakele igoli lakhe liwunisithini. Okay. Ngenxa ukuthi ke amalungelo abantu ngeprivacy siyakholela kakhulu le channel. Ngicela nje ungamusho mhlawumbe usayifikela yena. Ngoba ngifuna uma asemuntu ngeke singasabi kaMnguni uzovela ngisho evidweni. Yes. But ngicela singamusho lo mdlalo webhola ngoba safana aqhubeke washaya. Ashaya amagoli yes. Ngifuna nje ukutshela bonke abantu abathi nje ngihleli la ekhaya angisenayo isolution. Kuthi isolution sewudokotela zoyithola idokotela zonayo umlingi esencoba cheapest thing futhi uphinde futhi unama result amahle kakhulu. Yazi sengifikele idea kukhona umama wase ePretoria le video leyo uzoyibona ngoba yabuka ama video wonke. Yes. Dr. Mnguni uthi unawo u8000 rand. Yes. Befuna uhlanga lwemali wayezokuthola u7000 rand. Yes. Futhi le 1000 lanalo elinye extra lokugibela nani. Yes. Kodwa manje isikhathi ukuza la nanokuthi ifakele ibhasi ahlala usuku lonke. Angeke ungifikelanga kuyena ukuthi ngithi no why ungathatha umncinci esencobe ngo1000 rand anginike le mali oyifunayo ushaya flight 1 hour usufikele eThekwini. Yes.
but I think yenye option leyo. Yeah, it's a good option because uma ukude nje awusadingi ukuthi uzugijime all around ufunana nodokotela ugijima nje uqonda ngqo lapha ePep yakini noma iPostnet yakini noma kusinikeze iaddress straight sikukhuriyele into zakho sifike kuwena. So anyone oyifunayo umlingasencobe angawuthola. Anyone whether ukuthiwa kunabantu abaye bafone umlingasencobe yasebenza yini makuthiwe nginomdliwa umlingasencobe yasebenza yini makuthiwa ngazalwa ngemphethe kunjanjani umphethe awunqunu yini lento yasebenza inankinga futhi ke noma ngabe kuthiwa unomdliwa onjani mawuyikhulumisile lento izosebenza. Manje doda masikhulumisa ngoba sifuna imali noma sikhulumisa lento esifunayo thina. Uyikhulumisa ngale nto oyifunayo ngoba phela abanye bayisebenzisa baye court. Okay. Ifakwe nemithi yokuvikela. Abanye bayisebenzisa banempi, abanye bayisebenzisa baya endaweni la angethembi khona ukuthi kuzohamba njani. Ifika imsebenzele. Abanye ufuna ukukhuluma izwi lakhe lizwakale, ifika imsebenzele. Abanye bafuna ipromotion emsebenzini, ifika imsebenzele. Abanye bafuna ukuhlonishwa emphakathini, ifika imsebenzele. Osho kahle noma ngathiwa ngiya ku presentation, ngiya ku meeting enkulu khona izikhulu zasemsebenzini. Yeah. If ngigcobile ngasho sicela abantu laba ngifana bangilalela ngifana bangizwe. Yeah. Ngingena lapha mina office ngiyayisho madoda bafika lapha bakhophoze bonke iguli zonke sikhophoze sithatha inhlonipho sithatha iorder kuwena sisizathu unento oyikhulumisile kunento oyiphethe. Futhi na same thing ngayisebenzisa nawe interview emsebenzini. U-interview ungena nje ufika uwine ngoba usuke uyifake ngaleso sikhala lana usuke uyifake ekuseni interview sithi ngo9 wena ngo6 kade uyigcoba automatically sese active isashisa ayikake isebenze awuma uthi uyafika lapha uzoza bakusendele SMS bathi hamba uqale ngomhla ka1 kahle amaphanda abantu abasingisahlanga sempilo mina anginayo imali yohlanga lemali. Yes. Ngiya-understanda ukuthi umnguni ungitshelile evidweni wathi cha lento mayiphele ebhodleleni izophela nekatla yakho. But okwesikhashana ukuze ngikhuphuke ngephezulu ngayisebenzisa. Futhi ke vele kwalamaphanda ikakhulu into esidiscover njengoba nje uzwile ngalezi ingane intsha enenge igcwele estradini ayikhona iyazama ukudlala kubo bet bobani but there's no lucky. So please uma ngabe umusha fight for yourself thola umlingasencoba ukhona ukuthi uwine ukhona ukukhulisa ingane zakho ukhona ukusiza umndeni wakho. Hayi doda sebengabuza nje kwi comment section kodwa ngiprefer ukuthi abafone ngoba akekho sowehlele linama comment kuzokuphendula. No abafone 0606394357. Futhi kahle umlingasencobe singawusamanaza sithi kahle ubaby hlanga lemali. Yes, umlingasencoba singasho ukuthi uJunior hlanga lemali. Awusamadoda. Hayi sisesiphezulu. No, uthi kubalekile ukuthi umuntu understand ngoba umuntu uzothi hayi mina ngizothatha umlingasencoba mina ngihlanga lemali. Kanti bengawuthatha uhlanga lemali if ukahle. Yes. Imsebenza ngesikhathi eside. Yes. Ngoba uhlanga lemali inamandla amakhulu. Amakhulu, yes. Okay. But ngiyafuna sithi unpack kahle uhlanga lemali. Mesibuye ivideo elandelayo ukuze singayi mix ngoba abantu baba confused uma simix ama video ama topic ahlukahlukene. Yes. No asibonga kakhulu dokotela inamba kadokotela ikhona ke escreenini. Yes. Uma ngabe uyibona ku Facebook uzochecka i-channel ukuthi ngabe iyona yini. Yes, ithi 0606394357 ungafake ke enye anginayo enye ithi nje 0606394357. And uma ngabe umuntu ekufakela ngebank efuna ukuthenga i-account ayisebenzisayo ngithi leyo yodwa nje iyatiwa 102079409665 ngenzela ukuyifaka la ukuthi angathi umuntu ngasebona kwawo ezinye indawo usefaka ka Capitec manje i-Standard Bank ithi 102079409665 so izathu sokufaka i-account siyifakela ukuthi uwazi ukubona ukuthi yiphi ngempela yiphi ngawona ngempela. Siyabonga sibonga kakhulu.